Tibongo zikaMswati wesibili, Mswati wenyama kaBalu-2, Mgobo kaMpondo, kawungeni esigujini, ungena emgabelweni izinyathi, othi azihlaba, abezifaka umgobo, othi azidla, wazidla kwamabhoko, imamba yohlaza evuke ey'hosheni zasobhalule. Sibawuza simabanda ngampondo, umshisela qhu, oshisela iy'kole zombili, esakwandlala nesakwamneli. Inkosi egwaza abantu yaze yadinwa, yaze yabathumba njengezinkomo. Ohlasele ngosongo kumtshakeni, kube ngokwamfuma. Owayethi inyama yendlovu ayiphume ekhaya, ohlasele ngosongo kumzila kaSoshangane, owayethi umkhumbane kawuwelwa, ngoba indlela yakwaGasile ukhondovana, Mhlampe ngaye ngokuswela indlela, indlela ende yakwaDondoniya, ohlasele ngosongo kumphephethe, ohlasele ngosongo kumabhoko kaNsindeni, ngoba ezawondlela kaNciliba zagijima ngasentshonalanga. Gijimani ngazo zonke indlela niyobikela uMpande kwaZulu, nithi indlovu idla enye indlovu, yayeleka ngamahiya namahlukuzo. Inkosi yakithi ehlabanayo, ngingakaze ngiyibone inkosi ihlabana. Yagwaza ngejozi yaze yadinwa. Wuso ladla umuntu usesiswini. Ukuba ngawuhamba ngabe uyazibalekela. Luhaho lufungwa ngabe mukayo. Bathi mswatha sisayokubuya nakadeni. Uyabulalana. Mgqumula thwala izimpondo. Wababala hlomo ngosuku olubi. Wabethi umswati umfana usematholeni. Mphuma ngene namahlabathi. Silwa ngomnyama kosanini. Inkosi elwa ngamakroba kwaze kwasa. Ngavuswa ngokuvusa imizi. Iyabonga. Inyoni kumabizo asabele. Buze ngushila kamlanga. Umbizela izinkomo zikaNhlangala. Ubizwe nguMaweke umbizela iy'nkomo zikaMzila kaSoshangane. Simayedwa ongenambuzeli. Mabhunu kaPiti sinisolile ngokuhlaba inkosi isavuna nina. Lomashikizela lomashiya impi yakhe. Hayi la ngishiye. Hayi la ngikhilana.